praise him and praise him in advance. Praise him in advance. Angizike angixolise lapha ukuthi wena ngabe uyakwazi yini ukumdumisa in advance. Usho njalo uNkulunkulu uthi izicelo zenu mazaziwe mina ningakhathazeki ngalutho. Akuthi zonke izicelo zenu zaziwe mina ngomkhuleko nokunxusa nokubonga. Uthi usayibeka inkinga zakho ebese uyanxusa ebese ubonga in advance ekubona ukuthi inhliziyo yakho ithembele kuyena ngempela. Usho njalo uMarvin Sepp uthi ngibe nezinkinga impela ama ups and downs agcwele emhlabeni abantu bengibuka sengishaya izandla ngidumisa ngicula ngidansa phambi kwenkosi baqala bengihleka ngoba bazi inkinga zami bazi ubuhlungu ngikubona kanti abazi ukuthi mina ngazana noNkulunkulu. Ngabe nawe kunjalo ngempilo yakho? Asazi. Sawubona mlaleli wehlelo iSound Doctrine Hub khona la kuyivuma 103 the adult radio for the young at heart. Mina I'm your host uDidi Ngwakankosi ngihambisana nomfoka Khoza umkhathini sibamba intambo ezifudumele from good Daviola the weekend boyfriend and a weekend husband to many and indeed wenzile umsebenzi wakhe umfana ehlale wenza like every weekend. Nangu ubhekisa amabombo lapha eCynic Verulam yakhona insizwa umasafisa ukuze umculo wakhe umlandele khona lapho uDaviola. Sawubona mkhathini nikhonze njani namuhla? Sibingele mfundisi siyayidumisa inkosi siyiphakamisa kakhulu umusa wayo mkhulu kuthina ngokusihawukela isilethe insindisweni ngokusinikeza umoya wayo ingcwele sikwazi ukukhonzana sabazalwane masihlangene sikwazi ukwakhana ngokusinikeza lawo mathuba kuba mnandi kakhulu masihlangene ama-Sunday usuku oluyi-favorite ngenxa yethuba lokuhlabelela nabangcwele lokukhuleka nifundiswe ndawonye nifundisane. We had a good time siyabonga mfundisi. We had a very good time nathi namuhla enkonzweni siyambonga kakhulu uJehova. By the way ubaba uVezi uthenge ngimdlulisele imkhonzo yakhe kuwena. Angisakhumbula uthe nohlangane ngoje noma esigodini noma esikhaleni kantombela. That's right. Isibongo Ntombela ngiyamkhumbula manje asazi ukuthi kusesigodini noma ikuphi esikhaleni kantombela impela. Ngodlulisile umlayezo baba uVezi ngiyazi ukuthi ubaba olithandayo kakhulu loluhlela lilalela njalo. Siyabonga mkhathini. Mkhathini ngiyafisa kulesonto elidlule abalaleli bashaye bebuza kakhulu bephawula ngalento yokukhuluma ngezilimi. Ngithi namuhla ke mkhathini izilimi esikhathini esiningi azihambi zodwa. Umuntu uteshaya izilimi bese eqhuma ngesiprofeto besathi inkosi ithi emva kokukhuluma labo gibirish bakhe abo khanda cappuccino macaroni whatever konke lokho abakushoyo bese thule titu emva lokho ke bese uyaprofeta noma athi yena uyaprofeta. Ziningi indlela esibona ukuprofeta ngazo einkonzweni namuhla. Vele kuprofethela umuntu ngathi uyahlolelwa. Abanye babuza ama-ID wabo, abanye babuza amagama wabantu ukuthi usibani uyamazi bese ke emva kaloko bathi go deeper papa, go deeper mama, go deeper. Zonke lezo zinto lezo mkhathini zihambisana nezilimi. Asazi asibakhumbuza abaleleli ukuthi this is a build up. Asokhumbula ifana ne-rhythm. Baqala ngengoma ethile noma ngerhythm ethile noma ngomdanso othile ushaya irhythm efanayo bese babhekisa amehlo phezulu ngathi bazofeinta. Kune focus nje ababheka kuyona lapha phezulu esibhakabhakeni esingayiboni thina ebona ibona bashaya leyo rhythm emva lokho baqhume ngezilimi emva kokuqhuma ngezilimi ke bese bayaprofeta abawayo bahlehle nje nyovana bawe bayawa
ababhekisa iketi phezulu babhekisa iketi phezulu ama-asha memboza la mboza khona bese kuba laba abaprofethayo emkhathini. Ngiyafisa ukuthi sikhulume ngalento yokuprofetha ikakhulukazi sibheke umehluko ekuprofetheni nasekuhloleni kanti nokuba ikhona artist nje ukudlala ngomqondo womuntu nama group dynamics nako konke lokho izo zonke lezo zinto because kuleso siyalo usathani lathola khona intuba thina ke bese siba lesiyalo sisinikeza imizwa ethile bese sithi leyo mizwa leyo ipresence kaKristu kanti lo nkulunkulu esimkhonzayo usho kahle ukuthi akayena unkulunkulu wesiyalo mase kunesiphithiphithi sekwenzeka zonke lezi zinto kukhulunywa kanye kwenziwa zonke lezi zinto seyisiyalo lesangangeni kisona. So kuhle ukuthi mesikhuluma ngale ilimi sikhulume nalesiyalo esihambisana nezilimi okuyinto yesiprofeto umkhathini. Ngifisa ukuthi sikhulume ngako namuhla. Nawe ke mlaleli siyafisa ukuthi ukhulume nathi lapha ku 0737091991 0737091991 noma lapha ku 0861010300 0861010300. Lento esiprofeto umkhathini siyayibona kizo zonke inhlanga kodwa ngathi idle kakhulu ngapha kwindle empisholo ngoba phela kwazise thina siyafisa kuba seduze nomdali ingako nje abelungu bathi sabangoni kepha bazi umlando wethu bathi singabangoni ngoba phela sinzalo emesabayo uNkulunkulu siyasaba lokona so siyafisa ukusondelana naye umdali. So if anything izomasquerade noma izashaya kwamuntu okwazi ukusixhumanisa noNkulunkulu sigravitate kakhulu towards that. Sigravitate kakhulu towards that. Kodwa ke sesibona izwi likaNkulunkulu lithini uthi lokho esiprofeto okusakhona noma kusekho sifunda konke nencwadi yabaseHebrew chapter 1 simuzwe ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini ngabaprofeti kulesi sikhathi esiphila kusona. Sibone nompostoli uPaul lapha encwadini yabaseKorinto ukuthi uthini ngalezi zipho including isipho sokuprofeta ukuthi kuyofika isikhathi siphele noma ngeke siphele. Mase siphelile ingabe seyisona lesikhathi esikusona sesiprofeti esiphelile noma akusona yini na. Lezi propheto kaningi emkhathini zidalelwe ukumaketa umuntu ukuthi uzimaketa kangakanani ngoprofeta ezidlangalaleni. Emva kaloko ke masofuna ukuprofethelwa ke sekwenziwa lento ka 1-on-1 build up lezi zinto emkhathini. Kuhle ukuthi sibaxwayise abalaleli nabazalwane ukuthi lezi zinto build up package. So uqala kule package maso udayisekile ugcwele kule package so ya graduate udlulela kwenye zonke lezi zinto they are connected with one another because ke ngokwezwi likaNkulunkulu omubi vele usebenza njalo uyakuthandela kancane ebese uyakugojela line hook and sinker kwasha abantu abadobayo ngaphambi kokuba senze njalo emkhathini asinxuse umdali alondoloze inhliziyo zethu nemilomo yethu emkhathini. Siyabonga Nkosi ukuthi usakhile phezulu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti uKristu Jesu eyitshe legumbi thina sonke esakhiwa phezulu kwakhe ukuze sibe isakhiwo esingcwele esamukelekile kuwena. Siyabonga umsebenzi abawenza abapostoli nabaprofeti ababesebenzisana nabo besambulela indlela zakho zingakabhalwa phansi. Wasigcinela izwi lakho walilondoloza silibhalelwe iminyaka ngeminyaka izwi lakho laze lafika kuthina namanje libhaliwe. Siyabona ukuthi wasitshela Nkosi ukuthi kule ikhathi esiphila kuzona bazoba khona abaprofeti bamanga badukise abaningi abantu. Siyanxusa ukuthi ibandla lakho linikeze ukuhlakanipha ne-discernment eliyidingayo ukuze lingazukudukiswa lilahlwe yibo. Bakhona Nkosi nabaqubuka ngaphakathi emabandleni noma abanye bekwazi kodwa bayadideka ngalesi siphiwo sokuprofetha nomsebenzi
esasimele ukudlala. Ngiyathandaza Nkosi ukuthi usinikeze ukuhlakanipha kwezwi lakho khona sonke sobona ukuthi konke sidinga ukwazi ususambulelile khona ezwini lakho. Azikho izambulo ezintsha esiyidingayo ngenxa ukuthi usinike isiprofetho okuyisona sona esenza kahle ukusinaka, isiprofetho sezwi lakho kusukela encwadini kaGenesis kuya encwadini yesambulo. Sisizeke sikwazi ukulambula ngendlela eba usizo kubona bonke abalalele khona lizoqonda ibandla lakho laze selifanele ukukwazisa likushaya indiva lokho kungasiza. Siyakubonga egameni lika Jesu. Amen. Amen. Khathini ngiyafisa ke ukukhumbuza abalaleli ukuthi njalo ngalesi sikhathi sonyaka siqale sigqugquzele abalaleli nabalandeli baloluhlelo nabathandi bezwi likaNkulunkulu abaphinde bathande futhi abantwana bakaNkulunkulu ukuthi njalo September, first week of September, second week of September sikhulume ngale nkonfa siba nayo minyaka yonke siba nayo kuphela ngonyaka esibiza ngekhwezela ehosta iSound Doctrine Hub. Lolu hlelo lubambisene neSound Doctrine Fellowship, ibandla kanye nebandla lasekukhanyeni Baptist Church kanye neCrossroads Community of Christ. Lamabandla mathatha abambisene neSound Doctrine Hub. Siba nale inkonfa siba nayo inkonfa le yokuphela konyaka sibize ngekhwezela sikhwezela umlilo kwazise phela ukuthi unyaka useyaphela kwabanye bethu ukukhathala nokulotha kuzipha amandla bese ke kuzongena leso sikhathi samaholiday. Esikhathini esiningi hayi njalo kepha esikhathini esiningi nabazalwane ngaleso sikhathi samaholiday ngathi bathatha ibreak ekubeni abazalwane, bathatha ibreak ekubeni abasindisiwe, bathatha ibreak ekubeni isizwe esikhethekile, esiholy, esisanctified, esibekelwe eceleni, sibekelwe uNkulunkulu. Siyaye siwele kakhulu sifane nezwe sikhohle ukuthi sisanctified. So lenkonfa inhloso yayo ukuthi ikhwezele lo umlilo funa silothe. Sikhulume ngayo kancane emkhathini. Eyalonyaka izobe ngomhla ka9 November. Umgqibelo lo kusukela ngo9:30 kuya ku3:30 ntambama. Silapha ePinetown la ibandla kukhanye nehlanganela khona. Number 8 Harvey Road. Wase Pinetown ugade uHarvey Road kweqhamuko wase New German. Mugade ukhethe lo ose Pinetown. Ikhona nje enkabeni yePinetown lapha ngemuva ko Pinecrest opposite Shoprite. Ku number 8 Harvey Road. Umgqibelo kumhla ka9 njengoba sisho. I-theme yalonyaka mfundisi ukuthi asifuneni ukuqala umbuso kaNkulunkulu. Seek first the kingdom. Esihlose ukugqugquzela kakhulu kubazalwane. Number 1 ukuthi abantu sebefikile emabandleni basindiswe kwangempela. Khona abantu mfundisi abeze emabandleni njengabantu beya einyangeni noma beya kodokotela. Wafika nje egula ezwe kuthiwa kuyathandazelwana, wafika efuna umsebenzi ezwe kuthiwa umuntu uyathandazelwa athola umsebenzi, noma umuntu wanenkinga emshadweni efuna nje ukusizakala ukuthi umshado wakhe ube ngcono. Akakaze adlule kulokho. Ibandla kuyena indawo yokuthola izinto zasezweni ayidingayo. Okungesiza izinto ezimbi ukuthi nje kuphela ayisikhona lokhu uNkulunkulu asuke efuna ukumnika khona ngempela umuntu through ibandla. Wayesho leyo nto uJesu kubantu mayethi bafuni bakhe abanganaki nje okwasemhlabeni ukudla nokugqoka ngoba nabezizwe bafuna lezo zinto abantu abangakholwa. Bona bafuna iqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Bafune ukuxolelwa kwezono, ukubhalwa kwamagama abo encwadini zokuphila, insindiso okwangempela. Konke ke lokho okunye uNkulunkulu uzokwenza kulandela. Bakhona abantu abasemabandleni abakaze basindiswe, abanye sebaba ama-member, sebenane izikhundla abanye, kodwa bakaze bamazi uNkulunkulu. Siyafuna ukuyikhuluma leyo nto. Abanye basindisiwe kwangempela, kodwa abukhulu ubudlelwane babo ngoba badila noNkulunkulu ngezinto zasezweni kuphela. Imikhuleko yabo ikhuluma ngemsebenzi nokuphiliswa emzimbeni
nemizi nezimoto nezingane nabayeni nakho konke lokho akukho abakwaziyo nabakufunayo kuNkulunkulu kokomoya. Indaba yesono, indaba yobungcwele, indaba yokuphilela uNkulunkulu empilweni yakho, izinto eziforeign kubona. Khona amabandla wenzayo umonakalo ukugqugquzela izinto ezinjalo. Everything is about imali. Everything is about into zasemhlabeni nokuphila emzimbeni, bese kwenza abazalwane babe abakhubazekile ngokomoya, abangakhuli. Sifuna ukuzovuselela leyo ndaba ukuthi ake sinake okombuso kaNkulunkulu. Sifuna ukuzokhwezela lowo mlilo mhla ka-9 November. Mhla ka-9 November mlaleli sohlala sikhumuza njalo, kodwa ke ukuze ingaxaki nezinto eziningi fake kwi-diary yakho nje khona namhlanje umhla ka-9 November umgqibelo, ngiyacabanga umgqibelo wesibili lo November, umgqibelo wesibili umhla ka-9, ifake nje kwi-diary yakho nje usuku lonke uzohlala nje ebukhoneni bukaNkulunkulu kanye nabazalwane bakhe abakhethiweyo, isizwe esikhethiweyo, a royal priesthood kaNkulunkulu. Sizobhema sikhole, kuba mnandi ke futhi mesibonana nabazalwane abashayelayo abalithandayo lolihlela bathanda uNkulunkulu, sixoxe indaba eziningi. Izoma njani emkhathini bajayela abazalwane ukuthi kuba nezinkulumo, kube nelunch, emva lunch kube ne-question and answer la abalandeli balolihlelo babuza imibuzo ephathelene nezimpilo zabo ngqo, ukuthi ngabe uNkulunkulu uthini ngesimo esinje umzalwana akwazi ukuthola ukusizakala. Yes, sikumema usuku lonke 9:30 ekseni, siqala ngomkhuleko ukuze kube 3:30 ntambama. Sokupha ukuya ngasethunjini, abazalwane baye basilungisele njalo, sibe nesikhathi sokudla ndawonye, kuba mnandi nje nokuxoxa lapho sazane over izidlo. Ayisali indaba yemibuzo, abaleli bayasizakala kakhulu ngaleyo nto, ukuthola ithuba lokubuza, befundisa imibuzo, kuphawulwe, noma sikhuluma ngalokho siyazi abanye baye bafike nemibuzo, umuntu kade simhlupha lento ufuna ukuyizwa, ufuna ukuyi-understanda, siyoba nakho lokho. Abanye baye bajabulele, sometimes siyasibe nezincwadi eziba khona kuma-conference esikwazi ukubapha zona abalele, ziba usizo, siyayihlela lezo zinto. So nabahlabelelayo singabakhohlwa mfundisi, baya prepare kube mnandi, kuba into ephelele, enjoye isikhathi sokuhlabelela ndawonye, sokukhuleka ndawonye, sokufundiswa izwi likaNkulunkulu, sokudla ndawonye. Kuba isikhathi esiba usizo kakhulu, and besimbona uNkulunkulu inkomfa ikhula year so silindele abantu abaningi kulonyaka. Basaziseka abalali, kuyasiza masazi ukuthi obana bezayo. Sithumele nje WhatsApp, mfundisi ngisho manje number 065 9658 538 065 9658 538. Usithumele nje message usho ukuthi siyeza sibangaki, kodwa futhi nakulezi inamba eziyiphume emva kohlelo kuyasiza ngayisebenzisa naso ukuze nje sikwazi ukuhlela kahle, sazi ukuthi usendleleni. Mkhathini ngiyamuzwa omunye umlaleli ofana nomama Peter uthi ngiyafisa ukuza, kodwa nginengane encane mano, uJoy akahlaliseki, zikhetharishelwe izingane, khona abazobheka izingane ukuthi abanezingane bangeza noma not this time. Uze nabo dadwa ayikho inkinga, kukhona abakulungiselelwayo, bakwazi ukugada, bakwazi ukudlala nabo. So uma ekhona umntwana uze nanje angavimbi ukuthi ukwazi ukuze bukhona bukaNkulunkulu nabo sobe sibanakekela. Nalapha ke kwi-Facebook page yethu iSound Doctrine Hub, hamba kwi-Facebook page yethu iSound Doctrine Hub, uzothola imininingwane yonke ephathelene nekhwezela, nayo le nombolo ka-065 965 8538 yona ke uzokwazi ukuthumela kuyona ama-voice note, noma uthumela ama-text messages wakho ukuza ukuthi ufika nobani
nizofika nibangaki ukuze kwazi ukuthi kulungiselele lapho. Ngaphandle kwaloko ke ya kwi Sound Doctrine page, Sound Doctrine Hub Facebook page yethu, usithande phela, usilandele phela, wena ke uyazi ukuthi kusilekelela kangakanani lokho. Akusho mina, kusho i-technical team yethu lapha, uAnele kaMhlongo olapha e-studio Mkhathini asingene kulesifundo sethu sanamuhla, noma kule topic yethu yanamuhla esikhuluma ngokuprofeta. Kwazise phela sikhulume ngezilimi lezi zinto ziyadlelana, ziyahambisana esikhathini esiningi. Asiqale nje Mkhathini nge-definition, a biblical definition, hayi nje le esiyicabangela yona thina la kulesikhathi siphila kusona, sididanisa ukuhlola, ukubhula nokuprofeta. Makwenziwa izangoma sithi ziyahlola, makwenziwa same thing yenziwa endlini kaNkulunkulu ngegama likaJesu sithi isiprofeto, kanti into efanayo. Asibheke ngokwezwi likaNkulunkulu i-definition ukuthi ngempela izwi likaNkulunkulu lithi siyini isiprofeto. What is prophecy? Uma ulithola leli gama livela kokuqala uTestament elisha, libhalwe ngesiHebrew, igama elithi nabi, lichaza ukukhuluma out loud, uzwakale. Lesuke likhomba umuntu owu-spokesperson kaNkulunkulu. uNkulunkulu umnikeza amazwi bese yena ewakhuluma aloud kubantu, ekhulumela uNkulunkulu. Namadimoni sometimes ayayenza into enjalo, kube nabantu abazowakhulumela. Ila ukwahluka khona indaba zokubhula nento yokuprofetha, ukuthi lo suke ukhuluma ngamuphi umoya. Okhulumela uNkulunkulu, ukhuluma lokhu asuke kutshelwe uNkulunkulu, futhi kuholela abantu ekutheni bathobele izwi likaNkulunkulu. Ukhuluma iqiniso kuphela sonke isikhathi, yonke into asuke ishiya iqiniso. Amadimoni akhuluma okuvela kuSathane noma okuvela ezingqondweni zabantu, kuholela abantu ekutheni bahlehle kuNkulunkulu. Isikhathi esiningi bayokhonza izithixo, thola ukuthi bakhonza amadlozi o bakhonza nje abanye uNkulunkulu, and into abayikhulumayo ihlanganisa, sometimes bakhona iqiniswana kodwa hlanganiswe namanga ukuze kube into edukisayo. Amanga vela ahamba wodwa, vela abambeka lula, kodwa makumixwa neqiniso uyasithola isangoma sibhula bekhona ngempela esikushoyo okuqondene nanemndenini, kodwa uthola ukuthi into yakhona igcina iholela ekutheni hambani niyohlabela abantu abangasekho, nihlubuke kuNkulunkulu. Kuyaye kube ulowo mehluko. Now ngiyafisa Mkhathini ukuthi siyakubona lokho kushoyo lapha ku Deuteronomy 18:18 ekhuluma ngokukhuluma amazwi kaNkulunkulu. Ezwini likaNkulunkulu from Genesis size siyogcina ngale kwisambulo, engabe siyababona noma siyambona noma ngabe ke uyedwa umprofeti kaNkulunkulu oya ecollege noma othatha isikhathi ayoqeqeshwa aqeqeshelwe ukuprofetha? Sikhona yini isikolo noma ukhona umuntu oqeqesha ukuprofetha? Siyazi ke ukuthi kulaba abanye oNkulunkulu njengalaba ezangomeni kuthiwa noma umuntu enesipho abakubo bayamkhomba ukuthi aye kumuphi ugobela, amlungisele izinto zakhe, amqeqeshe, amhlambulula, amenze konke lokho ukuze ke lesi sipho sakhe sokuhlola nokubhula sikwazi ukuthi sisebenze. Siyakubona yini ezwini likaNkulunkulu? Ngoba siyawubona lo mehluko is very clear ukuthi lokho kukhuluma amazwi aclear vela kuNkulunkulu, right ngaso sonke isikhathi, correct ngaso sonke isikhathi, ngoba konke kuvela kuNkulunkulu. Akwenzeki ukuthi kuhlangane namanga njengoba usuchazile. Mase kufika eqeqeshweni bakhona noma ukhona umprofeti noyedwa ezwini kaNkulunkulu esimbona esikoleni sokuprofeta?
Isiphiwo lesi esingena ngaphansi kwalezi iphiwo kuthiwa ezeyimangaliso, miraculous gifts, okusho ukuthi uNkulunkulu umnikeza umuntu amandla okwenza into angazange ayisebenzele noma ayifundele ngokwenyama. Sifana naso isiphiwo sokukhuluma izilimi lesi sangempela. uNkulunkulu usuke kunika amandla okukhuluma ilanguage ongazange uzuyifunde wayele esikoleni. Nalesi siphiwo kusuke kuuNkulunkulu ekudonsela eceleni akhulume nawe njengoba uzuyiphimbula nje wena uzuyiphimbula likaNkulunkulu bese uyahamba uyolitshela abantu ukuthi uNkulunkulu utheni. Yabona akusinto ongayifundela le isimangaliso nje uNkulunkulu ayesenza kwabanye. Noma siyasibone ezwini kukhulunywa about schools of the prophets. Into esuke yenza kusuchazwa nje ukuthi abaprofeti abasuke behambisana ndawonye hayi ukuthi kusuke kunesikole necollege la bayofunda khona ibonto enjalo ku1 Samuel 19 no 2 Kings 4. Kodwa akusona isiphiwo ongasifundiswa njengaso eseyilimi. Makuyesangempela akusinto ongayifundisa. Umuntu ngeke akufundise ukukhuluma ilanguage ongayazi. Angakufundisa ilanguage kodwa it's impossible ukufundisa umuntu ilanguage angayazi phandle ke kusuke kuyilemsindo engesiwe ama-language abanye abakholwa ukuthi iyilimi. So leli gama le school of prophecy lisho nje ukuhlanganyela kwabaprofeti ndawonye, like sithi a school of fish, akusho ukuthi ofishi basuke baye esikoleni igroup nje bahlangene ndawonye into efana naleyo. Asibheke ke emkhathini, asibheke la ukuthi asinikeze ama-example emkhathini. Ake sinikeze ama-example asezwini likaNkulunkulu babaprofeti abafita le criteria esikhuluma ngayo. Asithathe nje example umprofeti uJeremiah. uNkulunkulu lento esiqeda uyibona ezwini ukuthi asikho isikolo sokuprofeta, alukho uqeqesho, isiphiwo nje sikamoya uNkulunkulu akupha sona esingadinge umuntu ukuthi ahamba ayosilungisa, asikhuphule, asenzeni, sihlatshelwe, senzeni. Uphiwa uNkulunkulu nje, unikeza uNkulunkulu amazwi, ukhuluma amazwi kaNkulunkulu. Basically it's a total takeover kaNkulunkulu, athatha over umuntu. Njengalapha sibona kuJeremiah ukuthi wazi uJeremiah ngekabi sesiswini sikanina, wamaze seyihlwili, wambekela eceleni, wamsanctifya, wamgcwelisa, wambekela eceleni, wamkhetha kwabanye ukuthi lo uzoba umprofeti wami. Ibaphi ke abanye abaprofeti esibabona basutha leyo criteria emkhathini njengoba sesiyibonile? Umprofeti wokuqala uNkulunkulu ambizile uMoses. Uyambona uNkulunkulu ma embiza emchazela ukuthi ufuna enze njani ku-Exodus chapter 4. Uthi uNkulunkulu lapha mufunda uverse 15, uMose kade sethe yena akakwazi ukukhuluma, uNkulunkulu esemtshela ngo-Aaron. Uthi Exodus chapter 4 verse 15, uyokhuluma naye umtshela amazwi azowakhuluma ngomlomo wakhe. Ngizakuba semlonyeni wakho nakowakhe, nginifundise enizokwenza. Nguye ozakukhulumela kubantu, uyakuba ngumlomo wakho, wena ufane noNkulunkulu kuye. uMose umuzwa uNkulunkulu ekhuluma njengoba umlalelezwe iphimbo la manje ekhuluma esihlahleni. Ayivibalele umfundisi ukuthi abantu bazi ukuthi uma uNkulunkulu ekhuluma nabaprofeti akusilo izwi elincane elinyenyezayo enhlizweni. Leyo inhliziyo yomuntu nengqondo yomuntu akukaze kube njalo ngokwezwi likaNkulunkulu. Abantu nje abazakhela yona leyo nto emabandleni. Njalo uNkulunkulu ekhuluma nomuntu usuke ekhuluma ngephimbo elizwakalayo. Kwenze njalo kuMose, bese noMose wayizokwenza njalo kuAaron. Kwakungaze ukuqubuka into ethize enhlizweni kaAaron. uMose wayizomtshela uAaron, uNkulunkulu uthe uAaron bese efika yakhuluma lapha noMose wayesaba ukuyikhulumela yena. Uthi uNkulunkulu lapha chapter 7 kaExodus uverse 1, uSimakade wathi kuMose, uyabona ke ngikwenze wanjengoNkulunkulu kuFaro, nomfowenu uAaron uyakuba ngumprofeti wakho.
wena uyakhuluma konke engizokuyala ngakho futhi ukuthi uAaron umfowenu akhulume kuFaro ukuba emakhulule abantu bami bakwaIsrael baphume ezweni. Wena njengoNkulunkulu ngoba uwena ozobe ukhuluma uAaron bese yokhulumela wena umprofeti uspokesperson womunye. Uthatha amazwi njengoba wathathile kulo onjengoNkulunkulu kuyena bese eyowakhuluma kubantu akazakheli akashela ukuthi kukhona nenhlizweni yakhe noma engqondweni yakhe. uNkulunkulu uyambiza ngempela amnikeza amazwi. Abasekho abantu abanjalo. uMoses uyisibonelo mawubuka uDeuteronomy 18 mfundisi. uMose uyaprofetha ngokuthi kukhona umprofeti omunye uNkulunkulu ayizomletha ofana naye uMose. Uthi mawubuka uverse 18 uDeuteronomy ngizobavusela umprofeti onjengawe phakathi kwabafowabo ngibeke amazwi ami emlonyeni wakhe. Ukhuluma ngokufika kaJesu la noma babekhona abanye in between. Kodwa uzobeka amazwi akhe uNkulunkulu emlonyeni wakhe uyobatshela konke engimyala ngakho. Umprofeti unjalo uthatha amazwi from uNkulunkulu hayi enhlizweni yakhe bese ewatshela abantu. Enye into ebalekile ukuyinothisa mfundisi uthi lapha ku verse 20 khona la Deuteronomy 18 uthi kepha umprofeti oyoyitshela ukuthi ukhuluma izwi egameni lami ngibe ngingamyalanga kuba akhulume noma okhuluma egameni labanye uNkulunkulu lowo mprofeti uyakufa. Athi verse 21 ungasho enhlizweni yakho uthi siyakulazi kanjani izwi uSimakade angalikhulumanga na. Uma umprofeti ekhuluma egameni likaSimakade leyo nto ingenzeki nezwi alikhulumile lingafezeki lelo zwi kalikhulunywanga nguSimakade kodwa umprofeti uyikhulumele nje lokhu eyigabisa ungamesabi. Bakho babekhona abantu abanjalo abakhuluma into esenhlizweni yabo baqagele. Umuntu kade imnandi inkonzo mhlambe imimoya iphezulu bese vele qubuka into enhlizweni yakhe afuna ukuyitshela abantu uthi uNkulunkulu niyobaza abakhulumela mina ngoba zonke izinto abayishoyo ziyafezeka. Akwenzeki ageje. Abamanje abaprofeti bathi hayi phela nathi sibuye singamuzwa kahle uNkulunkulu ngeke sazi kodwa abaprofeti bangempela njengoMoses oJeremiya njengobusho oIsaiah nabaprofeti besikhathi eTestament elisha kushintshanga lutho. Abantu abatshelwa uNkulunkulu ngendlela ezwakalayo bese bayahamba bayotshela abantu kuhleze kufezeka kuhleze kuyiqiniso abageji ngoba kusuke khuluma uNkulunkulu. Into efana nento obungayibhala ibe yiBhayibheli ngoba amazwi kaNkulunkulu ngempela. Asiledi iBhayibheli manje ngoba uNkulunkulu vele akukho kusha akwambulayo. Ngaphambi kokuba sidedele abalaleli lapha ku 0737091991 nalapha ku 0861010300 kanye nakhona lapha ku Facebook page yethu iSun Doctrine Hub. Asithinte le mkhathini ukuthi kahle ngaphambi kokuba sifike sibone ukuthi lezi propheto sekhona leso siphiwo sokuprofeta noma sekho. Inhloso nqangi kaNkulunkulu ngalesi sipho nalesi sipho sikamoya sokuprofeta bekuyini inhloso kaNkulunkulu ngalokho ngokwezwi likaNkulunkulu? uNkulunkulu uyasikhombisa ngokusobala lapha ku Ephesians chapter 2 verse 20 ukuthi inhloso yaso isipho kwakuyini ngesikhathi eTestament elisha. Uthi verse 19 Ephesians 2 ngakho ke anisiba abafokazi nezihambi kodwa senizakhamuzi kanye nabangcwele ngabendlu kaNkulunkulu. Ku verse 20 nakhiwe phezulu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti uKristu Jesu uqobo eyitshe legumbi. Isiphiwo sokuprofeta kwakuyisiphiwo esilekelana nesiphiwo sobupostoli. Inhloso yaso kwakukubeka izisekelo zebandla. Na uNkulunkulu akawamosha amagama akavela asho noma yini nje uNkulunkulu kusuke kuneminingi mayisebenzisa amagama mayethi isisekelo athi thina siyindlu kaNkulunkulu uJesu uyitshe legumbi. Usinika umqondo wokuthi abapostoli nabaprofeti bayifoundation esakhela phezukwayo. Ifoundation njengoba siyazi yendlu ayakhiwa forever. Ngakho akuhlezi kukhona abapostoli forever nabaprofeti forever. Kwakuyisipho sokubeka izisekelo. Inhloso yaso enkulu ukuthi ibandla likaNkulunkulu lilazi iqiniso
uNkulunkulu wayelambula iqiniso directly kubapostoli nabaprofeti khona bezofundisa ibandla balibhale naphansi njengoba sine testament elisha nje uPeter uzalibize ngesiprofeto okuyisona esi-confirmed esenza kahle ukuthi sisinake sisilalele. So i-purpose ye-prophecy kwakuthi ibandla mahlangene nje eKorinte nje ubona ku 1 Corinthians chapter 14 ayakabhalwa incwadi yabaseKorinte 1 Corinthians 1 1 Corinthians 2 Corinthians awukabhalwa. uNkulunkulu bese elifundisa ibandla directly ngokuthi abize umprofeti ecena amambulele into bese ethi umprofeti ahamba yofundisa ibandla. NeBhayibheli labhalwa kanjalo uNkulunkulu ambula izinto directly bese bayabhala. Leyo nto ke yahamba yaphela ngoba sesinalo manje izwi likaNkulunkulu. Sina uMatthew kuya kuRevelation abaseGalatia baseThessalonica liphelele akukho okudinga ukuedwa. Sonke sifundisana lona okuyindlela esakha ngalo manje sikhuphula lendlu phezulu kwesisekelo esabekwa yibona abapostoli nabaprofeti. Just like bengasekho abapostoli manje kanjalo nabaprofeti abasekho ngoba babe nomsebenzi wokubeka isekelo. Sinakho konke sikudingayo, asikho isambulo esisha esisidingayo. uNkulunkulu sinike konke ezwini lakhe. Ngiyafisa le Mkhathini siphinde sivakashele ithinta esinye isihloko ngicanga ukuthi sithinta ngesonto elizayo. Kepha nangomlaleli kade efuna ungena. Asikwabukele emoyeni sawubona. Ayibonga Nkosi. Bamajolo. Hallelujah. Ninjani Bamajolo? Khona kusemnjani. Siphilile Bamajolo. Namuhla i-network yakho is very clear sikuzwa kahle Bamajolo. Kasiyabonga kakhulu. Mfowethu. Mina lento nje ukuthi nami ngicabanga ukuthi nisacacisa kahle. Ngikhashela nyawo zombili impela le yokufundisa iprofeta ayingeke ayivele uNkulunkulu. Ngoba izwi licacisa konke. Ngithanda lapha yakuMathewu 20. Ngithanda lapha ngo-22 kuMathewu 28 ethi uNkulunkulu abanishumayele ivangeli lomhlaba wonke abaphendukayo babhabhadise bese ngiyabafundisa. Okwethu kufundiswa izwi lenkosi. Hayi kufundisa uprofeti, hayi kufundisa ukukhuluma ngezilimi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba isikhathi mina bona isikhathi sokugcina baba uNkosi baba ukhoza esiphila kusona lapho sathana esebenza ngamandla ethumba abazalwane bathumbele emangeni engabathumbele eqinisweni likaNkulunkulu. Ngoba yonke lento ngafundela kanjalo uprofeti nakhona lokho uprofeti okukhona okunye ukuthe kwabazalwane abasindisiwe bese prophet umuntu ukuthi uthakatho usibani ngicabanga ukuthi umoya wokungoma lowo akusiyo umoya okaNkulunkulu futhi ngeke kube umoya kaNkulunkulu oqhatha abantu. Ngalokho nje ukuthi siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngami yabona nje manje ngiyahlahlela izwi lenkosi phela kusuka eGenesis ukuze siyabonga uNkulunkulu siyafunda phakathi lezizwe lesitholana ukuthi simbulele uNkulunkulu yena yedwa simkhonze yena yedwa simazise yena yedwa singathathi izinto yamsebenzi alothe sibheka uNkulunkulu ungezona kaNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise baba inkosi nobaba ukhoze nemindeni yenu labo bonke abalaleli balosakazi uNkulunkulu abenzele okuhle. Amen. Amen Bamajola. Siyabonga kakhulu Bamajola amazwi enkuthazo nokuphawula kwakho nje Bamajola kuyiqiniso wena Mkhathini lento esho Bamajola iyiqiniso. Sibheke lapha encwadini yabase Efesu ekhuluma ngesekelo wasichaza njenge foundation. I-foundation yakhiwa kanye. Siyababona abaprofeti bakhona encwadini yabaseKorinte because bingakabhalwa leso sikhathi. Masifika lapha kwiRevelation Mkhathini chapter 22 lencwadi kaNkulunkulu ibizwa ngencwadi yesiprofeto. Uyawona uNkulunkulu ngalento ekhombisa kona ukuthi isiprofeto sesifike egcineni. Uthini lapha kuRevelation 22 mekhuluma ngokunenezela nokukhipha? uRevelation 22 uverse 18 uthi uJohane mayibhala lapha ngiyafakaza kubo bonke abezwa amazwi esiprofeto salencwadi
uma kukhona owenezela kuwo uNkulunkulu yakwenezela kuye inhlupheko eyilotshwe kule ncwadi. Uma futhi ekhona osusa utho kuwamazwi encwadi yalesi siprofetho, uNkulunkulu uyakususa isabelo sakhe emthini wokuphila, emzini ongcwele nakulokho okulotshwe kule ncwadi. And the fact ukuthi mfundisi lamazwi uNkulunkulu wakhuluma kwi-chapter yokugcina, kwincwadi yokugcina, indlela kaNkulunkulu yokusitshela ukuthi liphelele izwi lakhe manje. Akukho kudinga ukudwa kulona, akukho kufanele kususwe kulona. That's why uNkulunkulu lamazwi esinikeza wona ekugcineni ngempela. Kubhala umpostoli wokugcina uJohane, abanye sebeshonile naye White Mayefa, yaphela into kaNkulunkulu yokuthi asambulele izinto ezintsha, usesibhalele waqeda. And then uNkulunkulu manje njengoba esho ubaba Majolo ufuna sikhuphule indonga zendli yakhe nokufundisana, sifundisana ukugcina konke-ke lokho asesiyale ngakho. Ngiyafisa mkhathini sifundi incwadi yabaseHebheru chapter 1 la uNkulunkulu ecacisa kona kamhlophe lento esiyikhulumayo nesiyiphonta ngekhulunywa ubaba Majola nesiyiphonta kwiRevelation ukuthi abaprofeti isikhathi sabo sesiphelile, akasakhulumi njalo uNkulunkulu. Kepha ngaphambi kokuba sikwenze lokho usayibheka mkhathini, asithathe nangomunye umlaleli. Siyakwamukela emoyeni, sawubona. Amen. Baba Nkosi nababa Majola nobaba Mhlongo egameni lenkosi uJesu siyabingelela kumhla ka1 September 2024. Amen. Baba umyene. Izwi lenkosi baba ngiyalithanda kakhulu ngoba livele licacisele yonke into. Isikhathi esiphila kuzona nezinsuku esiphila kuzona baba akusona isikhathi esilula. Uthi uPaul ngelinye ilanga mayibhala nithengisisa isikhathi ngokuba izinsuku zimbi. Ingakho kuzobona ukuthi ke abaprofeti kulesi sikhathi nomuntu ongazilutho ngokuprofetha uthi uyaprofetha. Only to find out at the end of the day if I prophesy yini umprofeti, akazi nokuthi yini umprofeti. Njengamanje uma uzokhumbula oJeremiah, oIsaiah, oMoses, bonke labo profeti uNkulunkulu wayekhuluma nabo, and uNkulunkulu mawufunda izwi lakhe babekuveza oMoses ukuthi ukhona osazofika. Babekhuluma ngobani? NgoJesu. Njengamanje there is no need ukuthi thina abantu bonke noma thina esikholwane esisindisiwe sithembele sithi hey bakhona abantu abazoprofethela abazositshela ukuthi hayi into zethu ihamba kanjani, umsebenzi ngizowuthola nini, umshado ngizowuthola nini. Ayikho into enjalo. Asibambe ngezike lento ngoba umuntu okhona njengamanje uJesu, uma sinoJesu baba siphelele, asishodi ngalutho ngoba uJesu usekhona vele. uJesu umsebenzi usewawenza, wangena esiphambanweni wafa kwabakanye, waqeda uJesu. Ingakho manje esiphambanweni ngelinye ilanga uthi uJesu esiphambanweni bamba lento baba umfundisi nabalaleli, uthi uJesu ngithanda izwi alisho uthi kufeziwe. Ngamanye amazwi uqediwe konke. Mina Ntokozo Mnyeni baba uNkosi baba uKhoza ayikho into sayidingayo eseceleni ngoba ukhona uKristu. Igama lethu uKristu othi ngilicacise kwabantu mhlawumbe ababuye beve nokudideka ukuthi uKristu yini uKristu. uKristu kumele umuntu ogcotshiwe uJesu Kristu ugcotshelwe yonke into. Ayikho into angayigcotshela uJesu. Ugcotshelwe ukuthi bonke abantu besindiswe ukuze belazi iqiniso. Ugcotshelwe ukuthi abagulayo besinde ngegama lakhe ngentando yakhe futhi hayi ngentando yomuntu. Ugcotshelwe zonke lezi zinto. Kodwa nginamazwi ambalwa bese ngiyavala la ukuthi ukuze lento siyibheke kahle ukuthi uprofetha abazona abaningi bayithanda nabantu nje bonke. Kodwa uthi ke ngokuwa John chapter 14 verse 1 zwana nje babizi. Zwana amazwi asho uJesu esevalelile. Uthi uJesu inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwani ngoNkulunkulu nikholwe nayini. Usishane assurance. Ukuthi noma sengihamba mina emhlabeni sengibuyela kubaba kodwa kholwani mina ngoNkulunkulu nikholwe nayini. Bese ku verse 13 baba. Noma yini nakucela egameni lami ngiyakwenza ukuba bakhazimuliswe endodaneni. Bushamazwa asho uJesu. Athi verse 14 uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza. Ikuphi lokhu professor abakufunayo nesikufunayo abantu bonke lokho kufunayo ngoba uJesu khona. Simple. Thina kwethu mina ngathi komi umkhuleko wami nje ngingedwa ngathi kuze kwaze kwamnandi ukukholwa nokusindiswa ngoba mina sengiyazi ukuthi ngicela kubana ngisakhathazeki nje. Ngoba sengiyamazi umuntu ekumele ngisondele kuyena amakhona engifuna ukucela. Ukhona futhi uyaphila futhi unamandla okukwenza lokho engikucelayo. Angivale ke bababe ngeverse lokugcina 2 Peter chapter 2 verse 1. Baba-ke lento uthi ke kepha kwavela nabaprofeti bamanga phakathi kwesizwe. Njengoba nathi mina
uza kuba khona abafundisi bamanga abazokungenisa ngasese isifundiso zamanga ezibhubhisayo. Hey baba, it's ezibhubhisayo izifundiso lezi. Ekugcineni baba komsiza ngani umuntu ukuthi azizwe lonke seprofethelwe ke lezo zinto ngowayizuza wayithola, kodwa futhi alahlekelwe ukuphila kwakhe ngoba lezi izifundiso zabaprofeti ziyabhubhisa ekugcineni kosuku futhi ngoba bakhuluma amanga, bephika nombuso wabathengayo, bezilethela ukubhujiswa okusheshayo. Alishintshi nje izwi laNkulunkulu, limile linjalo, asisike kulona ngezwi, sinamandla okuphila, sinamandla okunqoba. Ngiyabonga babukhoza nobabonkosi nakumlaleli egameni lika Jesu. Amen. Fokamyeni. Mkhathini, Hebrews chapter 1. Uthini uNkulunkulu kulesi sikhathi esiphila kusona nesiprofeto? Uma ubuka kusukela kuverse 1, uNkulunkulu wakhuluma emandulo kokhokho ngabaprofeti ngeindlela eziningi nangamathuba amaningi. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithi ngendodana ayimise ukuba ibe indlalifa yakho konke, futhi owadala ngayo izwe emlonke. So uyabona la ukuthi uNkulunkulu kunama phase eindleleni asebenza ngazo. Sasikhona isikhathi la khona umbhalo encwadi yamaHebheru athi isikhathi sokhokho, isikhathi seTestament elidala ekhuluma kakhulu uNkulunkulu ngabaprofeti nangezinye indlela. Sometimes kukhona nama vision nanamaphupho, bese sithi ekugcineni kwale mihla ekhuluma yena after isikhathi sokufika kaJesu nesikhathi sabapostoli sesiqala zidlula, uthi usekhulume kithi ngendodana yakhe ayimisile ukuba indlalifa. Mayiqhubeka uyambona uthi ukhuluma nangabapostoli, athi uNkulunkulu wabafakazela nangezimangaliso. Yena akayibali lapho, kahlahle yena urepresenta abafana nathi. Kufanele sithi yebo babe khona abaprofeti, yebo babe khona abapostoli nabaprofeti futhi eTestamenteni Elisha. uNkulunkulu wabafakazela nangezimangaliso ukuze kwazi ukuthi lezi zinto babeyikhuluma zaziyiqiniso. Basibhalela naphansi salithola izwi likaNkulunkulu ababeliprofeta. Kodwa ke thina kwethu manje ukuhlala kulokho sekubhaliwe, singafuni iprofeti ezintsha. Lemoyeni sawubona. Sawubona mlaleli, siyakwamukela. Asithathe nangomunye. Siyakwamukela emoyeni, sawubona. Sanibona baba. Sawubona mama. Ninjani? Siphilile mama, unjani? Baba siyaphila. Thini ke na? Baba ngifoniswa yilo lidaba lolu labaprofeti. Hawu baba bayiqedisa imizi. Nisiqashisa ngawo, nisivuselela ngawo, nisiphilisa ngawo. Siyawubonga uNkulunkulu ngani, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu nathi ma kwangathi lamavesi bangabhala phansi umkhathini abalaleli bazifunde lona emakhaya. Asikwamukele nawe emoyeni, sawubona. Yebo baba bami. Konke inkemba iziningi ezisekanhla ngokuthi zombi. Ngikathi izwi baba naNkulunkulu imali approve yena uNkulunkulu ukuthi alibuye lambali. Bengicela ukuthi sizonke sabazalwane nje simthembe uNkulunkulu kuloko akushilo ezingezwi lakhe. Ngiyabonga kakhulu baba, nibe nosuku oluhle. Bonga thina kakhulu mapholoba mfowethu. Amen baba, ngicela umkhuleko nginokugula okungihlaselayo, kuyathula kubuye kuvuke kuqeda amandla, ngishaya uvalo kakhulu, kunciphe umoya. Ngiyacela ningikhulekise, kusho uThembe Lihle kaMalinga lapha kwaNyusa Mkhathini. Singakhohlwa ukumkhulekisa. Nangomunye umlaleli uthi amen bafundisi bami, ngicela ukubuza, njengoba sisindisiwe samukela uJesu sathatha ubungcwele bakhe, yena wathatha ihlazo lethu, kumele yini sihlambuluke izono? Kube nesikhathi kuzothiwa ebandleni asihlambulule ngoba wafela ngisho singasaziyo isono, wasiza singakazalwa, wasazi singakazalwa. Ngiyabonga, ngizolalela lento okuhlambuluka Mkhathini. Akanje usho ukuthini ukuthi la inkonzweni umuntu uconfess izono zakhe khona la ebandleni publicly and openly? Angiyazi, uNkulunkulu ngibusisile, angizange ngibe ngihlangabezane nezimo ezifana nalezi. Ngicabanga ukuthi usho njalo. Yes, ngiyasola ukukhuluma ngalokho. Ukuphenduka into vele ofanele senze nje abazalwane, usho njalo 1 John, masiyivuma izono zethu ulungile uthembekile ukusixolela. And uJames uyakhuluma ngokuvuma izono omunye komunye ukuze sikwazi ukuphulukiswa kuzona. Kodwa akakasho ukuthi
akube nje nenkonzo la wonke umuntu ekhuluma amahlazo publicly kodwa ukhuluma ngoku-approach umzalwane omthembayo ukwazi ukumtshela ngezono ezikubambile akukhulekisa akucounselishe ukuze ukwazi ukusizakala kuzona. Kunoganga nje okukhulu mayenziwa publicly lento le kuthiwa kuyaconfesswa mangabe kunjalo hey that's dangerous ebaleka ngazo zombili ngoba ngeke ukwazi ukushintsha leso simo leso. Nangomunye umlaleli uthi uThembi lo uThembi wakadimba uthi ngibingelele baba Nkosi nobaba Khoza ngikhona ngilalele sisazozwa izinkulumo ezakhayo ngiyabonga kakhulu kusho uThembi kadimba. Sithathe nangomunye umlaleli naye kade ebambile asikwamukele emoyeni sawubona. Amen. Bahlobo kaNkulunkulu bazalwane nganibingelele egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngixolisa umakhaya ukhuluma emafutheni nginilalele. Siyabonga nje ngalezi zifundiso ezinhle nezipowerful kangaka. Sizwe solonakala sekwaba khona abaprofeti bamanga. Ngiyasoba kakhulu kunina abahlobo kaNkulunkulu. Ngicela ukuthi iBhayibheli sebirthday kudadewethu uTegwalo ohlala eNtshanga emxhasweni eSinsound bezalwe izolo. Amen kwiSound Doctrine Hub. Amen. Nathi sisho njalo sithi happy birthday kuyena lapho. Sisimethinga Mngoma greatest bafundisi bamfundisi Nkosi nomfundisi Khoza. We can't wait for ikhwezela. So good to see uMamncongo. Kethiwe Mpele amen bafundisi bami nginilalele ngikwaSwayimane okhalweni from ukhetho kaMpele nokuthula Nyambose Magwaza othi ayibonge baphathiswa bezindaba eziphezulu ngenilalele esikhaleni empangeni umduduzi Mamzet umthetho uthi amen zinceko Eric Ashanga sathi siyabonga ngokucacisela ngako konke lokho amaKristu akwenza emfashini kulezo zinsuku umkhathini kusele umzuzu owodwa nje vo ukuthi siliguqise lolu hlelo elakho mfethu lokuvala. Ngicela ukuvala ngo2 Peter ku-chapter 1 verse 19 ngakho-ke sinalo izwi lesiprofetho eliqiniswe kakhulu eniyokwenza kahle ukuba niliqaphelisise njengesibani esikhanya ebumnyameni kuze kuntwele enzansi bese ikhwezi lokusa likhanyise inhlizweni zenu asibambele kulona lelizwi izwi likaNkulunkulu. Elinye lamavesi silifundile namuhla uEphesians chapter 2. Ephesians chapter 2 tisakhiwe phezu kwesekelo sabapostoli nabaprofeti. Izwi likaNkulunkulu licacisile ukuthi isiprofetho asekho namuhla. Sizweke ukuthi uma isiprofetho sesiphelile namuhla laba bazibiza ngabapostoli namuhla. Ingabe upostoli busho ukuthini leli gama elithi apostoli lisetshenziswa kanjani? Line authority ethile, linamandla athile noma ngabe ubani othunyiwe? Siyabona ezincwadini kaNkulunkulu kukhona abathunyiwe kusetshenziswa leli gama lobupostoli. Kubalekile ukuthi siliqonde understand kwazise phela izwi likaNkulunkulu lithi ophikisa umpostoli ufana nophikisa uNkulunkulu uqobo lwakhe. Amandla negunya elinikezwe upostoli. Kulesonto elizayo asibheke le ndaba naleli lento yopostoli ukuthi yena uNkulunkulu uthini kuyona. Mina nomkhathini sithi khumu uNkulunkulu akakubusise bekumnandi.